Ningizimu Afrika, Mzansi, sanibonani, nginibingelele kuphi nakuphi la enibukele khona ke makuthi ke usuku lakho lokuqala uyithola ke uhlangana nalo mbukiso. Ngicela ungalenzi iphutha kusekhaya la subscribe kwe channel ulike i-video ebese ke uciphiza i-notification bell. Wenzelani? Wenzela ukuthi ke mangifaka i-video uthole i-notification, then ngokusheshsha bese uyangena kwi-video uyayibuka. Siku-Trend TV siyaqinisekisa ke ukuthi ke sikulethela ke lolo daba olusuke lusemathini ngalolo suku. Inganza kwethu sikubhekela ke nje ezigamekweni ezithe zenzeka kulona usuku lwanamhlanje. Kunesigameko esibhlungu ngendlela esimanga esenzekile lapha endaweni ke yaseVaal eGoli, isigameko esengozi yetekisi okuhlanganisa netruck bese kushona izingane ke ebeyisetekisini nokukholakala ukuthi ke umalume ubekade ke eyiphuthumisa esikoleni. Ngokusho komuntu oyibonele isigameko senzeka uveza ke indaba zokuthi itaxi kamalume ibigijima kakhulu nalapho ayibone i-overtaker imoto ezu4 kanti ke ngebhadi izoyithela. Ubese eveza nokuthi udriver we-truck uzamile ukuthi ke amvike udriver we-taxi ngebhadi ke kwangenzeka wafeyila ukuthi ke amvike ngaleyo ndlela itaxi ibe isiphosa trucking bese kushona ke izingane ezu10 ngokwestatement sasekuseni. Njengamanje ke kuvela indaba zokuthi ke isibalo sezingane silo sinyuke njalo, kubekwa ukuthi ke einganeni ezinhlanu ebeyikade ke iphuthunyiswe esibhedlela kuthiwa ke ezu4 zazo nazo seyidlulile emhlabeni ke njengoba sibona esithombeni. Abazali nabo bafikile esigamekweni ukuyoyibonela baphinde baconfirm ukuthi ke izingane zabo izona ngempela lezi okubekwa ukuthi ke seyithole ukuthi ke zilimale endleleni ebheke esikoleni. Lesigameko senzeke lapha endaweni ke yaseVaal eGoli. Like i-video, subscribe kwi channel uphinde ucomment kwi-comment section ungitshela ukuthi kuthini ukuphawula kwakho ngalolu daba. Siku-Trend TV ngizohleze ngikhona ngulethela ke ezisemathini usuku nosuku ahlangabezane kwi-video elandelayo.